Asikubelele kama Pastor Nick Channel New Flick inamba esenza kuphela kusona 9 kusengile 5 ntambama ungangifoneli before 9 ungangifoneli after 5 futhi abantu abayeke ukungidelela mabe ngifonela ngoba uma ufona akusho ukuthi kunemali esengiyithola abanye abantu becathi nje ngokungifona sekunemali ezongena ikhala qaqa bebedelele befuna ukuthi uthobeke edelele yena wena uthobeke ngoba wena uthi ungumfundisi nje ufuna fone noma bengisiphi isikhathi angakhuzwa angabingeleli umkhuza afile ngathi wena uyabheda uma uzomkhuza uthi bra bingelela cela futhi yabona so ingakho ngithi number ayisetshenziswa abantu abalandela le channel uma ungayilandela le channel iyekelele number ngoba mina nawe sizoba nenkinga uzongi-WhatsApp uzoloku ungi-WhatsApp anti ngithi mina ningangi-WhatsApp ningangifoneli before 9 ningangifoneli ebusuku fonani ngo-9 kuya ku-5 kuphela so sibheka la usenza umagagula on comment section uthi on comment section yabingelela mkhulu ngike ngaphuphi ekusami ikhala foka magagula la akuthiwa yabingelela kuthiwa ngiyabingelela okay yabingelela nami kuwe Mr Magagula bathi ke kuthiwa ke ngiyacela futhi okunye okubalekile ukukhala ukulila omunye ngathi ukulila omunye ngathi ukukhala omunye ngathi is to weep omunye ngathi is to cry uyakhala crying or I'm weeping yabona ngiyalila kuzofanana so number 1 esikhathini esiningi uma uphupha umuntu upha uluhle uma ekhala ngoba luvamile lokubika ukuthi lo muntu uzokuba nesikhathi esihle sizomlethela inkululeko nenhlala kahle kanye nenjabulo ngokaMathewu 5:4 babusisiwe abakhalayo ngokuba ke baya kududuzwa kanti uLuka 6:21 nibusisiwe lina bakhalayo kalokho ke ngokuba ke niyakuhleka so futhi ine simplest form number 2 singathi shina ngokujwayelekile uma uphupha umuntu upha uluhluma ekhala ngoba lusho ukuthi lo muntu angase ezwe indaba ezinhle futhi ezizomjabulisa amaHubo 30:5 kusihla kungena ukukhala ekseni ukujabula so number 3 kwesinye isikhathi uma umuntu uphupha umuntu siye sikhathi ngoPaul ubekwesinye isikhathi kuma ekhala ngoba lobuye lokuveza lo muntu kungenzeka ukhungethwe izinkathazo ukhungethwe izinhlupheko noma ke usizi oluhluke lungaphezulu kwamandla akhe uSamuel wesibili chapter 1:12 balila bakhala bazila ukudla kwaze kwasha ngenxa kaSawule noJonathan indodana yakhe nabantu bakaJehova lendlu yaIsrayeli ngoba ke bebewile ngenkemba 4 futhi uma uphupha umuntu uPaul uma ekhala lungabe lusho lo muntu kungenzeka ubhekele nomzuzu wobunzima noma ilingo noma isivinye enkulu futhi udinga ukubhodla ngosizi lwakhe udinga umuntu angahle ebhodle ngalosizi lwakhe noma umuntu angakhuluma naye ngalosizi lakhe 1 noma chapter Samuel wokuqala chapter 12:10 bakhala kuJehova bathi sonile ngoba ke simshilo uJehova sakhonza obali no Ashitori kodwa ke kalokho sophule esandleni sezitha zethu siya kukukhonza ushuthi la ine simplest form wena senzo Magagula i-ex yakho nje obikhala possibly singathi mhlawumbe iyajabula la ikhona noma lo muntu la khona ake neme ukhungethwe usize nenkumbulo mhlawumbe wawumphatha kahle la khona akasaphathile kahle she is going through isikhathi esinzima yabona ngenxa yokuthi akasekho nawe yabona kungenzeka mhlawumbe futhi uyafuna ukukhuluma nawe ezwakalise ukungaphathiki kwakhe kahle mhlawumbe la ekhona yabona kupossible lokho mnikeze another chance yabona okoniwayo kuphinde kulungiswe futhi nala emakhona amanzi aphinde mhlawumbe wamlahle sakuthanda noma yena wenza iphutha wakulahle sakuthanda
Siyabonga. Sikuleka uyo Jesu, siwe niphansi namatulo. Sikuleka uyo Baba, siwe niphansi namatulo. Sikuleka uyo Jesu, siwe niphansi namatulo.